Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu, maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada, ngigida isiko lami. Phela amaZulu bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane. Akwaziwa noma yiphutha noma amabomu yini na. Kuphakathi kokukodwa kodwa kulezi zinto. Umfoka Biyela uQuality odumo ke nje ke lapha ke lokuba untanda kubukwa aphinde abe uswenka. Usenzeke lapha ke abaningi abalandeli abangakuthokozelanga. UQuality ubonakale ke ekhipha ke i-single track, okuyingoma nje ke lapha ke yakhe eyodwa athi ke uyikhiphile, nathi kujabulisa kabalandeli ke ngayo. Le ngoma ke uQuality uyikhiphe nje ke lapha ke kulezi insuku njengoba kutrenda ke ingoma ethi ke njengoba ke kaninalutho nifunani lapha. Le ngoma iqhubeka ke ithi ke sibone ke lesi simo esehlela ekhaya, sathi ke asizodlala le ngoma. Le ngoma iqhathaniswe ke nengoma kaMenzi osihloko sayo sithi ke Kasongo ye ye ye. Kunengoma kaMenzi ke esho kanjalo ethi ke njengoba kanama lapha ke nifunani, ithi ke hayi sizwe ke lesehle sehlile, sase sithi ke masovela la ekhaya masizodlala ingoma. Abaningi ke bathi ke uQuality Biyela udelela kuMenzi, umdelelisa isiZulu, ngoba ukuthatha kwakhe le ngoma akathathanga kuphela izinhlamvu kodwa kube sethatha yonke nezinsimbi. Ngamanye amazwi iqukule yonke ingoma kaMenzi. Kule ngoma nakuba abantu ke bengayi nganxanye bengesiwona amanzi, babodwa akabathi ke akusiyo ingoma kaMenzi lena. Ingoma lena ke eculwa ke emcimbini yasemakhaya ukufaka phakathi udwendwe. Kanjalo ke nje ke lapha ke nani ke nemkhehlo nememulo ke eculwa ke izinsizwa emakhaya lapho khona isuke izoshaya ingoma. Bathi kuMenzi angakhali kakhulu, akusiyona ke ingoma yakhe. Umbuzo ke uthi ke nezinsimbi pho ngabe ke nazo ziculwa ke emakhaya yini mangabe kunodwendwe? Sisho ngoba phela lezi zinsimbi izinsimbi zikaMenzi nje engoma ethi Kasongo. Noma ungaya kuphi kuma Spotify ufike uyilalele le ngoma, uzoyithola ukuthi ke lezi zinsimbi yizo kanye insimbi ke zikaMenzi. Asasiki ukuthi ke ikhona kuphi, kodwa ke phela nawe ungalalela ngendlela yakho ongabona ngayo wena. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu, maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada, ngigida isiko lami. Phela amaZulu bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.